Yeah. Wathi kwaku March 19 March 21 Yeah. kuyi holiday Human Rights Day. Ekuseni mhlambe kwawo something to eat. Hey. Hayi ngiyaqhamuka la ngiphuma emarket ngiyowela la eISS. Hey wona bafethu ababeganga la bephahlaza imoto amawini. Yeah. Hey babaleka beza right through ngakumini. Nami sengibandakanya nabo siyabaleka ngithi angazi mina kubalekelwana ngizoqhuma isibhamu. Ngibaleke. Ekubalekeni kwami bajomba bona. Bajombela ngale kujantshi mina ngiye rank ngangu-car wash erank yasemlazi. Hayi iphoyisa livele lihlale kumina lihlale imbashalala and phela nawo ubaleka wasilutho angazi lutho mina ukuthi kwenzakalani. Hayi ngiyabaleka iphoyisa ayinali selila kumina hayi lila kumina surroundisane ngemoto lehle emotweni lishiye lentombazana lingijahe ngeenyawo la lingibamba khona lingibamba la ngemuva iskipa. Okay mali ngibamba iskipa lephoyisa isibhamisela isiphethe ngesandla ngithi ngalesikhathi ngithi ngiyadlubulundela ngiyimboza ngeskipa ngiboza ubuso ngizama ukukhumula iskipa ngimshiye neskipa ngazoqhuma isibhamu. Ngathi ngiyezwa ubone amanzi methele ebhlukweni ngaphakathi njengomuntu eyichamela ubona umuntu meyichamela ngiyalizwa igazi. Ngibese ngithi awu baba ungidubulelani asethi ngiyena la wena msunu wanyoka emotweni yabo angifaka evenini ngemuva. Angikwazi ke mina ukuthi kwenziwa njalo ngomthetho wase South Africa ngazi ukuthi esigamekweni la kwenzeke khona into kulindwa amaphoyisa njengoba kwaku Metropolis lo fune kulindwa SAP kube wona ozobhala istatement ne-ambulance futhi ngokunjalo lezo ngithatha nayo ibhala istatement kodwa kumina kwenzekanga konke lokho. Bangithatha bangifaka evenini ngilimele ngazi ukuthi imoto yamaphoyisa ithwala isigebengu i-ambulance ithwala isiguli kodwa ngalela langa kwaphenduka imoto ethwala isigebengu yathwala umuntu olimele. Kwanjwa nami wathi washona ngase Christian Center shuthi ngokucabanga kwami wathi mase ngase Christian Center akhumbula ukuthi lapha emumva ngishiye icartridge le kuyiyona engidubule ngayo lo muntu wajika wabuyela la esigamekweni futhi kwehla yena owesilisa wacinga wacosha phansi. Ukhona umuntu okuyena owabona eyicosha phansi ngoba mina ngase ngilele kanje evenini okuyena owufakazi wami na kwi-statement zethu ngoba sayibhala i-statement sobabili njengoba sebexosha lelo ntuzana icartridge bahamba nami ke manje bangisa esibhedlela. Masifike esibhedlela eDington ngaphandle uyangehlisa akafuni ukungena nami esibhedlela uthi nasi esibhedlela. Ngimbuze ke mina baba ngizolithola kanjani usizo oluphuthumayo manje ngishiya la ngaphandle bese ecela upartner wakhe lo ntombazana ukuthi akangifake ngaphakathi. Hayi angene namphatha wakhe lo ntombazana. Yini amakhamera la ngaphakathi noma yini? Bangicansi babencane amakhamera nanokuthi mawufika nomuntu uyasayina lapha. Wakunqaba ke yena ukusayina akasayinanga ngoba lathi security nalibhuku wathi hayi kuyaphuthuma yabo. Wakunqaba ngabona ukuthi uyakubalekela ukusayina mefika konesi akakhuluma iqiniso ukhuluma amanga. Fika konesi uthini uthi simtholile under the bridge asazi noma udutshuliwe noma ukwaziwe yini. Hayi ngiyazi nami onesi abanye onesi banokuphapha ba istory basenze ihlaya yayibo le nto hayi ngathula ngarelaxa wakusho kwakho ngekho ngathula mina ngalinda udokotela wathi mefika udokotela ngamchazela udokotela kwenzeke kanje mina ngidutshuliwe amaphoyisa kaMetro la wadela lele ntombazana delila kuthi ke nami ngihlakaniphile ngakwazi ukubona iname badge yalo wesilisa ngabo. Hayi ke udokotela afonele la ePoint police station fika amaphoyisa asePoint angibhalisa istatement
oh mase sengibhalisa statement aqede bafonele kephi la eAlbert Park. Hey, La eAlbert Park suke ngisakhona umunye ubaba awumphathi stage la ehamba noCaptain uDingane. Ubaba Dingane. yeah. Bafike kumina esibhedlela. Bangibuze kwenzekeni ngibachazele imoto enjani obani yabo. Yeah. Shuthi laba angazi noma ngani wayesekhuluma ngo-Ovan ukuthi makufika abantu abawukuthi lapho nibatshele basilinde yabo amaphoyisa la ukuthi mabefika lapho angithi lo wazi ukuthi akukho cala engiyolivula bangishiyile nje kanjalo bangilahlile ukuthi angazi noma wezwa ku-Ova yini ukuthi ngivula icala manje. Ayisekwenzeke njani ubaba Dingane wayishutha futhi le event wangikhombisa ithombe shuthi sebefike la epolice station babafika icile iveni abakayiwashi igazi leli phakathi kunegazi lami phakathi kuyona le moto yabo laba bangibhalise ubaba Dingane angitshela futhi ubaba Dingane ukuthi hey wrong lo kanje yabo hayi athi mawuphuma la uze kumina sobhala statement ni case number ikhona kubrodi okay ngaphuma sabhala statement wathola ufakazi unjabulo wawuyena naye wabhala statement sakhe sahamba manje into engixakayo leli cala kodwa phela babudinga ngitshela ukuthi lisaqulwa ngokwaka metro yabo yeah. Okay ke liqala iqulwe ngokwaka metro ngoba ukuqala ngikhumbula kahle saya unendawo la phezulu ngaseMalvani Bhele obani yeah. Saya khona kwi-police station yakhona sakhuluma okwesibili sasuswa khona saya Siphingo police station mhlambe ngaya kathathu eSiphingo sakhuluma okokuqala ngafika ngangena mina ngakhuluma ngachaza istory wangena ufakazi wami ngoba besirecorda nje kunani tape recorder kukhona abaphathi bakhona baka metro wangena nalo munye ngena ufakazi wami unjabulo naye afunde ashe sakhe story bese ke dingakala ukuthi kuzongena iphoyisa insuku hayi ngosuku olulodwa ngeinsuku mase kuzongena iphoyisa ngalelo la ngibaba Dingane wayishiye ngaphandle emotweni nonjabulo mekuzongena iphoyisa shuthi lo muntu uyena ozongena ngithi namhlanje lazi amaphoyisa lawa abaphathi bayancoma ukuthi thina sakhuluma kahle into ekuyiyona engakakhulumi yena ngoba mina ngikhumbula kahle lo munye wazi wangitshela wathi hey wakhulumisa okuyiphoyisa mfana hayi shuthi sangene ngaphakathi ubaba Dingane abuya azolanda mina yabo ashiye unjabulo ngaphandle meshiye unjabulo ngaphandle ethi unjabulo yaphuma uyothenga ugwayi bambiyane abantu bahamba ngemoto bangithi ufakazi wami kuleli cala bambamba bamfaka emotweni bahamba naye njengoba behamba naye kuzokhuluma iphoyisa namhlanje yabo unjabulo nje obehleli naye la emotweni uyabeza ukuthi bayasho ukuthi sesiyitholile lenje yabo athi lo hayi ningabe nisayenza lutho ithatheni noyilahla kude phela bese niyayisaba ithi nitshela ukuthi ayihlukane nokufakaza izinto engahlangani nazo futhi kwaba enhlanhla ukuthi bengambulali kahle futhi mhlawumbe inhloso yabo kwakukumbulala yabo ayisiqala isithuke nathi yabo ngoba asiqala isithuke unjabulo yena bahamba omlahla phi eMlazi empuleni yes mesiphuma nobaba Dingane njabula bula hayi bo akekho ize sicabanga ukuthi hayi mhlawumbe ubuyele edrobheni yabo noma beseqalekile wavele waduba wahamba hayi ayisixake ayisambe sibuye nobaba Dingane angishiye qhamthusho unjabulo imjanjabulo ubaba Dingane useyangixoxela unjabulo ayibo usekwenze kanje Mthobisi seyibo yabo mina sengiyasaba nanokuba ufakazi wakho bafike bamsabisa yabo manje shuthi nampilo yami sengcupheni yayibona yona lo muntu ke useyangibona mina aqale lokho engithumelela ngabantu
ukuthi abakhulume nami yabo ukuthi angisule icala kanjani ifuna ukunginika imali ongitshela babudingana wathi ungayithathi lezo imali yabo enze qhubeke impilo licala nami ngiyaboshwa kwezinye ngoba ngibhema nezidakamizwa yabo ngibanjwe nesidakamizwa ngiboshwe gcina lento iyinto ephelele emoyeni nje kanjalo yabo ngoba phela mfethu kufanele kube khona isiphetho sayo lento futhi ifana nemuve engaphelanga ngoba elami igazi lachithekela into engayazi engekho like Mthobisi mfowethu angithi vele ubusuvela ususeyidakamizwa leso sikhathi kungathini ukuphawula kwakho umuntu futhi uma useyidakamizweni ulengele izintweni eziningi ngoba wawungafa nje ngoba wayekudubula impilo yami yabe sengcupheni yabo uma useyidakamizweni nempilo yakhe iba sengcupheni azi ukuthi udlala ngomlilo ngoba ngitshela mina ngangayitshela ekukhuleni kwami ukuthi sengingangena inhlamvu yesibhamu kowami umzimba wakudubula kuphi angidubula ethangi ngemumva ngoba ngumlahle udokotela waze wahlekisa shayihla wathi you had a bum shot ngoba manje yangena ngapha esinqeni ocishe wazodlula nomuzi wami ngoba yaphuma ngapha yabo nje le yanto mfethu isithombe kumina esingapheli mfethu kuhlale kuvuke lokho ogwesike futhi lo muntu ngiyambona uyasebenza yabo shuthi nje yabo nje mfethu umthetho eSouth Africa awulandelwa ngendlela ngoba phela mfethu umuntu owenza iphutha kufanele ajeze ngazi kunjalo noma mfethu naye mfethu kube nendlela mfethu akugoqa ngayo mfethu akufela ngayo nawe ukuthi endoda kwenze iphutha sashayisana nama angisona isilwane ngumuntu ngiyazi naye ukuthi makuthiwa mhlawumbe uyaxoshwa kulamba ingane yabo kodwa ukuthi yena ayisole akhombise ukuyisola namhlanje ngangabhodla ayikulungile ake sibingelele abantu usase12 minutes uzongishaya umphakathi nina bendlondleni uphaphe ekhanda kamenzi nabakawulalela umuntu omemezayo omemeza ngathi uyakhala uyalile uthi igula lika Jama lichithekile awu nina bakambudu bomvu njengegazi nina bakashishiliza ngedidi kwele maholo awu madoda ngibingelela kabi namhlanje sizwe indaba zokudlula komntwana akaphinda angene emhlabeni ngithi kalehla ngalungehliyo awu madoda siwuzulu silimele ayi le ndoda kade umele uzulu angizukuba mudeke ngoba khona sike sakuphawula nasey'nkundleni zokuxhumana kodwa nje siwuzulu silimele madoda ngembabazane ehaqa amadoda emasendeni kodwa ke yonke into nesikhathi sayo idlamaningi esakeni lo bingelelayo ngiuprofessor ngingokamkhize ngidabuka phansi esigodini sakwaBhomthetho kwanongoma ngasohlangothini lakamandlakazi uma ngabe uyaqala ukuba ingxenye yohlelo lethu lolu hlelo lethameli how I ended up in drugs okuhlelo olungaphansi kwesitebele iMp TV1 lapho khona sosilanda abafowethu nodadewethu abahlala emgaqweni nabaseyidakamizweni abasuke bezosilandisa kabanzi ukuthi bona bawela kanjani eyidakamizweni naneyinkinga ke manje ababhekene nazo uma sebengaphansi kweyidakamizwa lokho sikwenza malungana ngqo nokuzama ukubhola umlilo lapho ungakafiki khona sifuna ukuzama ukuthi abantu abangangena ezidakamizweni befunde kubona labafowethu asijudge umuntu masimbizile samletha la azizile ukuzomjudge kepha sizoncela ulwazi nokufuna ukufunda kabanzi ukuthi if ungene ezidakamizweni iziphi izimo ongayithola ungaphansi kwaso umuntu wesifazane ungayithola usudayisa ngomzimba usuhlangabezana nezinkinga ezihlangabezana nabantu abadayisa umzimba uma umuntu wesilisa ungayithola usubamba inkunzi usuyisigebengu noma ke nje ungesona isigebengu kodwa uyithola usumuntu oba nebhadi nje njengomfowethu ngoba ayithole edubuleka ngendlela naye angayazi futhi kwagcina bangabikho ubulungiswa futhi angababikho umuntu onendaba nalokho angababikho futhi umuntu olandela lokho so angicabanga ukuthi ukhona umuntu ofisa ukuyithola ngaphansi kwesimo njengaleso so masilanda abafowethu sabaletha la sicela nibeke indlebe nifunde futhi nilalelisise sibonge mfowethu sengiyakuthanda ukuthi ngikubonge ukuthi futhi umuntu aphume ezela
azokhuluma ngestory sakhe ukuze kuzokwazi ukuthi kuqwashiseke nabanye abantu ngoba manje sizama ukuvala imbobo yokungena sivule ukuphuma singakhiphi ngapha bayangena ngapha siyakhipha ngapha bayangena ngapha so bafo ungabingelela nje uzazisa ukuthi ubani ukhulelephi uhlalaphi. Mina ngumthobisi ngwaMzobe ngikhulele eMlazi ngizalelwe eMshiyeni. Awuphethe eMshiyeni. Ngizalelwe eMshiyeni ngo-1992 February 25. Ngizalwa uThobile wakaMzobe. Umama ubaba bashadanga. Ngihlala komalume ka-AA eMlazi. Ufunde kuphi amabanga aphansi? Ubungumfundo onjani? Isimo besinjani ekhaya? Isimo ekhaya ngoba mina ngathi ngingane ekhuliswa ugogo. Uthando lukamama ngilitholanga kakhulu noma ngahlala naye kodwa washeshe wangishiya ngisamncane. Yabo ngoba ngangangeni ngisho high school. Mina owami umama behlala ekhaya. La angikhulele khona engazi ukuthi ikomalume. Ekuhlaleni kwethu uma ubengayena umuntu mhlawumbe osebenzayo umsebenzi oqondile ube umama nje uphanda ohlanganisa ube yiphanda yabo besebenza naye eGame City ema-ofisini lawo long distance. Yabo uyesebenza e-reception kuona lama-office enamatafula okudayisa ukudla yabo kodwa ekwazi ukuthi okufunwa ingane yakhe ikuthole ngaleso sikhathi ekudinga ngaso. Wahamba kuma emhlabeni ngoba ngikhumbula kahle ngasekhaya uyena umuntu oqala wesifazane owaba nemoto oshayelayo ngalesikhathi kusathusa ukubona umuntu wesifazane eshayela. Kahle uzalwa yiphanta la ngempela. Ithi ekuhambeni kwakhe washona ngo-2001 ngoJanuwari lapho ngishiya nomfowethu omncane. Lo mfowethu omncane wayezalwe ngo-98 ethiwa uSipesihle Mzobe. Futhi ekuhambeni sisala nogogo. Yabo mesisala nogogo siyafunda mina ngoba ngikhumbula kahle ngangifunda u2. Ngafunda eSithandiwe JP School esikaBB eMlazi. Ngasuka eSithandiwe lezi ikole ziyalandelana. Uye kube primary yini JP egcina ka2 bese kuzoba i-primary futhi i-junior primary eqala ka3 yogcina ka5 bese kuba i-high school. Ngihamba ngadlulela eBashokuhle ngawufunda eBashokuhle. Ngumfana noma ngihlakaniphile ngoba mawungitshela ngiyezwa. Yabo ngiphasa futhi kahle njengezinye izingane. Nogogo wazama-ke ukusikhava isikhala sikamama. Yabo waba wadlala indima kamama kuthina wayidlala futhi indima kamama kakhulu ngoba naye ugogo wayengeve mhlambe esebenza ngoba ngalesikhathi kusakhona wathi uma akahamba ohlala emakhaya ugogo. Awubona ugogo ukuthi naku sekushona kufanele abuye eZithweni ashiye ikhaya lonto ngamaphumulo eBhamshela. Qubeke kasonto ugogo sisebenza ke eDurban North eMajadini. Sifundisa ugogo kahle. Sifunde siqhubeke ekhaya kababa ngiyakwazi nokuvakasha khona mhlambe ngoDisemba yabo nogogo uyaxhumana nabo bangithengele lokho abangithengela kona yabo. Kwaqhubeka nje impilo yami yaqala nje ukudidiseka ngene high school. Ngoba ngathi sengingene high school ngaqala ngabhema ugwayi. Ubona phi ugwayi ukhona yini umuntu oseduze kwakho njengomalume nje umuntu obhema lapha ekhaya ubona phi lapho ubona khona? Lento ngizothi mina shuthi ufuze yadlula ngoba nobaba wayebhema ugwayi kodwa bengingahlali naye isikhathi esiningi. Yabo. Ayike ngawufunda nami ugwayi ngalendlela engifunda naba nabangani bami la omunye ufunda eGenjisi le namakula yabo omunye ufunda
ewentwethi uyazi ke wentwethi injani hey yabo sesihogweni sesihogweni ngoba ngitshela ukuthi mina ihunga angifundanga mhlambe kanjani uthi ngathini ngahamba ngayoyifundela hey kubona laba engibabalayo engithi omunye ufundapi ngafundiswa oyedwa wabo yeah yabo ngokuthini avakashe somewhere abuye afike lapho ayiteste lento ayizwe abuye eze nayo ngala asifundise mina ngayifunda ngingazi ukuthi 2006 hey March 19 hey kodwa ngeke usho ukuthi hey ngathi ngisanda kuqala ngobani bathi amanzi adamula ugufuti hayi banamanga ila uvela uvuke khona mawugezile cha mana ke nathi into abayibuza mfowethu abantu bathi why labantu engibalandayo beclean angithi phela makwazi ukuthi umuntu uyabhema ulale emgaqweni emqondweni wakho ucabanga umuntu ongcolayo onukayo iphara ngicane egama iphara lisuka lapho mina yeah bayaqala umakhanda ufike eclean la unqobo ufike eclean la iwena futhi ufike uclean la awuchazi nina manje noma senizamukele nensashana thina hayi yabo lento phela ngiphiki nami sengiye ngangcono yeah experience yabo mfethu mongcolile yeah uqala khuluma nomuntu yazi umuntu akakuthathi notice ubalula ngisho ukuthi akushaye nje ubona behlezi beshawa uthi uyabona uyathola ukuthi wenzeni akenze lutho uvele wanesidina nje ovela wasuka mgibela ngenduku yabo yeah kanti mawuclean imfethu cabanga kaningi naye uyabona umuntu lo and nanokuthi abantu umuntu uyabona ehlangana nawe town ngeke azacabanga ukuthi uhlala emgaqweni ngeke nanokuthi ke mina khona enye into engibusayo ukuthi angiyena wakude wala emlazi yeah umakhelwane bami ngihlezi ngibabona insuku zonke kade ngifunda nabo kade ngikhula nabo uyayibona noma bebona nabo ukuthi ngigaxele kodwa angabe sengiyekelela ngoba phela umuntu wethu umsiza naye methanda yeah yabo ngeke kuliphuzise ihasha amanzi ngenkani yabo yabo nje edakamzweni phethu usukuse kwenkulu ingozi kwenkulu ingozi inkinga mhlawumbe usenkingeni futhi kunzima ukuphuma kulesidakamizwa samanje mina ngasho ngathi asikho esinye mhlawumbe isidakamizwa sokesifike sidlula ihungu ziyafika ezinye kodwa hayi azidluli ihunga mawucabanga wena mfethu ngitshela ukuthi ihunga umuntu udela ikhaya aliflathele ingane ebazi ukuthi ushiye ingane emuva aliflathele kube ngathi akanakhaya yabo leyanto mfethu hayi umuntu owafika nayo ngamzonda ngoba mina ngikutshela ukuthi ngayiqala ngingazi ukuthi ngibhema yona ngangithi ngibhema insanga umuntu ongiqalisa yona ungitshela ukuthi lento yokuthi inganuki insanga kakhulu ngayibhema lento ngisayiqala iyangiphalazisa lento yayingangifuni ukuthi nje nami ngazi thanda izinto yangiphalazisa mhlawumbe ngisonto lonke ngibhema ngiphalazisa ngibhema ngiphalazisa hayi ngibhema kodwa manje ngiyezwa mangivuka ekseni ngicobekile ngikhathele yayibona ngikhathele ngicobekile kodwa meke ngashaya lento ngiyaqaqeka ngibe yimina yabo ngibe active ngayibona ngimbuza cabanga ngoba la afike nayo yena uphuma kamasho uyithole kamasho la asiyazi thina emlazi ukuthi idayisa ikhona kodwa indawo la sedayisa khona ngitshela ukuthi sayifuna sayithola sayifuna sayithola yini uarost yebo arost ngitshela sayifuna sayithola hayi-ke uyazi-ke isidakamizwa ke mawusasiqala angazi kuyazenzakalela bayakuthengela bayakubhemisa
yabo once waqaleka ke babona usuqalekile manje usuke addicted isingenile bakuthetha hayi sidakamizwa phela lesi siyaphandela ekufuneka uphande nawe uthi uma khanda ngisho ngokufida ingane ekseni yafida emini yafida ntambama yafida yebo kuyafana nokufida ingane ngoba futhi nakusasa izovuka ilambile ibona nto manje nje lento kufana nenkukhu lokuyiqhwandile iqhwande ndawonya inakusasa izovuka iqhwande akuyona impilo ne wekwe ngakuza ukhala ukuthi kunezimali ufisa ukusizwa umphakathi ukusize ngendaba zezimali zokukhipha imali zakho angaze zayisele kanjani uma ungasenabeli imali ezikanjani lezo kahle ngingathini imali eyayishiwe umama ukuthi sikwazi ukuqhubeka sifunde nomfowethu omncane ugogo wayithatha lezo imali wayifixa ka-Wadutshulwa manje into eyinkinga kumina i-ID hayi ukuthi angikaze ngibe nayo sengiye ngaba nayo i-ID yalahleka iphutha lami ngoba vele ngase ngisema-drugsini ngangayenza i-affidavit ngathula nje kanjalo ngoba mina ngisho 350 ngibabhaliselile kodwa ngibaholanga yabo inkinga yami i-ID mhlambe mengingase tholakala indlela ukuthi ngilungise i-ID na ngoba vele le mali angisabhekile ukuthi ngifunde sengibheka ukuthi ngilungise impilo yami ngayo yabo yazi ngathi yabo ungitshelile ukuthi unenkinga ye-ID wathi nambe uwelo wathi i-ID yakho khona oyisebenzisa umunye or wathi mina yami yalahleka nje all yaduka ekhaya hayi okwakho kulula khona umfana lapho waye owathi i-ID yakhe manje nami enginokusaba ngakho angiyazi phela ukuthi ikephi iyenzani ngisho ukuthi yaduka ekhaya kanti iyasebenza kwenye indawo ngoba nami ngiyenzanga i-affidavit ngoba uthi lo mfana usebenza lo mfana Home Affairs kunomfana ngafonelwa nje special wathiwa defuna ukuyibulala angazi kutholakala ukuthi i-ID yakhe ayiphuma nti kunomuntu oyisebenzisa ngazi kanjani so babekhuluma nami ngosisi wakhe ekhathazekile ngendaba leyo i-ID leyo so ngase ngifona lo mjito osebenza Home Affairs wangitshela ukuthi no into akumele ayenze umfana kumele angaze ahamba ezikoleni ayefunda kuzo angaze afunani ama-registani into ezohambisana nje ayokwenza i-affidavit wayibala nje into yayidinga laphathi izinto vele engatholakala ngabatshela bahamba bayithola lezo zinto bahamba bayoyihambisa e-Home Affairs bafike bayikhansela i-ID endawo zombili bamqalela phansi entsha usizakele manje une-ID so nawe ngiyacabanga ukuthi kodwa kwakho kulula ngicathi manje Home Affairs mina kuyokwenza i-ID entsha nje phela ukuthi ngithola incwadi ekhansela ngithola i-proof of address ngihambe ngiyokwenza i-ID so manje wekwangikhalela ngey'ndaba zayimoto eyayisele yagcina into engathi umbango kanjena umuzi uma wakho ayishiya mfowethu hlele emgaqweni kodwa unemizi yini kwenzakalana ungasinabela ngalokho mfowethu yabo ukuhlala kwami emgaqweni ngeke ngisho ukuthi mhlambe bona bangixosha ekhaya noma kwenzakalani yabo uyazi ekhaya manihlala nebaningi omunye umamdala wami usanda kushona nje last year ngo-March yabo ekhaya kusela umalume manje ngoba lo munye uhlala emzini wakhe lo ingane ezalo mamdala isehamba steli bayafunda kusela umalume yedwa hayi okwabo kwemoto nami manje angisazi ngangihlezi ngiyazi ukuthi hayi ilapha kamalumbani manje ngeke ngisakutshela umalume owaziyo ngalokho kodwa bahlele ekhaya sabandawonye kulungile ayikho inkinga yabo kodwa mina mfethu engikushoyo ekhaya nabo ngasho ukuthi banesandla ngokungiyekelela
yabo yena ugogo uzamile usemdala ugogo futhi yabo uzamile ngendlela azama ngazo ngoba ngisho ko rehab uzamile ukungiyisa khona washo ukuthi akakabi fiki la ngaphakathi kimi manje yabo manje sekula ngaphakathi kimi ukuthi manje sengifuna ukukhwitha side lesikhathi yabo mina kufana nokondla ingane engekho 2006 awubale leyo ngane ineminyaka emingaki ayikho high school high school iyophuthula futhi angithi yabo isikhathi siyahamba njalo nami yami iminyaka iyahamba so manje lapha emphantweni abantu mabephanda wena ukaze nohlelwa izinto ezehlelo emakhanda uyithole lapho usugaxela mina lapha emphantweni bethu ngeke ngize ngigophe kakhulu qale ngaphanda ngikhawashi qale ngashaya isicapha kwaphela ucontact semlazi ngashaya ikhawashi yabo lapho lento ingisondeza eduze netheku newunga futhi yabo ngaphanda kwikhawashi waba khona xinxi kwathiwa abantu ababhema abasafunakali ngobani abanye abafithi bayantshontsha yabo ngagcina nami sengigaxela nabo bonke saphuma ngobani ngiyabhema okay ke ayifuneka indlela yokuphanda phela yabo ona bafethu abanye ade beshaya isicapha la ipoint inkunzi ngiyibambile kakhulu yabo kodwa bengingenalo leli part lokuthi ngiboshelwe yona lento engiyenzile yabo inkunzi ngiyibambile kodwa futhi mina bengiboshelwe ukuthi ngibanjwa nama drugs ngibona nokushawa inkunzi sengike ngashawa ushawaphi nathi abantu abayithandayo engike ngashawa mina kuBoda Park ekuseni ngabo 7 futhi ambulance bo 4 futhi akhona ayini labantu laba bangaba mazayiza amaSomali enza amalontuzana lapha Home Affairs yabo le Home Affairs yayofika ngiyibona mabe yakhona basuke bephethe imali nize nazi nje into ejulwa ngayo singazazi hayi zambamba umunye ngelinye ilanga baleka memeze qhamuka abantu amanye ama-security nje ayilinde imoto ayasijahe hayi ngebhadi kube yimina engibambekayo ngibanjwe ngibuyiswe nami ngilethwe la kuBoda ngishawe yokugcina kwami njengoba bengishaya abantu yabo abantu mabekushaya bekugxoba kwahamba nomqondo kodwa manje ngiyabuka kuyafayiza yabo ngichaphela ngifuna ukubona yabo ukuthi sengilele phansi kuyafayiza ngivele ngibone amehlo alesikhathi evuleka ngibona ngixanyalazelwe isigore esingakanani umuntu umdala megqoka ivesti ley'ngane mhlawumbe ugqoka ivesti la 2 years singaki isigore siphethe ubhushu angaluma vele angabusabuza athi va ngobhushu angishaye asuke la athi ashona ezansi akangigengi kodwa manje mina ngokuhamba komqondo ngitshela ukuthi awangiqapha wangiqeda asisuka lo muntu angazi ngasukuma nini kanjani ngagijima kanjani thola usizo ngabafethu abangisa esibhedlela ngabuyi akuyeke ekhaya phinda khona futhi ekuphemeni yabo Yesu nje isigameko engathi nje sisikisa ngehlela wacisha sala enkundleni nokuboshwa ke bengikhipha ekhaya yabo ngiboshela ama-drugs ngihlale bangivisitha ejela bayangibona ngi-right nami ngibathembisa ukuthi hayi mangiphuma impili yabo ngoba kahle yabo ngifuna ukuthi bangikhiphe kule ndawo engikuyona ngibathembise mangifika ngaphandle mhlambe ngizoyiphatha kahle leyo nyanga emva kwenyanga lento ifuna into ezokukhipha busy yabo ngoba ngizothi ngiphuma ejele ngihlale ekhaya yabona uma usuphuma ejele
ngikutshele kuvuka ngo-12 geza ngo-12 yeah yabo suku usajwayele ukuvuka early ngangivuka ekhaya clean ngibekele ingane iparish yabo zithi ziyavuka manje sesibekele iparish yabo nje ngibe active ngoba ngisaphuma ejele nabo babona engazuthi hayi qala imali kube khona imali engiba nayo yabo leyo nto iba nemali angiyazi ngizoyenza nje ngithenga idrink ngiphuza ngithenga isnowball ngithenga ibici lezi waqala wathi othi uzoshaya nje okwanamhlanje kuphela sekukubuya kwakho sekukubuya kwakho so manje ungathini kubazali ekhaya bahleli nezingane ziqala zona indaba zokubhema unsangu zibhema ugwayi umzali kodwa akakaboni ukuphawula kwakho ngathi nje kubazali bokubazali emakhaya yeah ngithi umzali ngisho ugwayi angayivumeli ingane yakhe ukuthi bhema kona vele ngeke uzuyibamba kodwa ayibe busy ingane yakho ngathanda lento yo drug test ongitshela ngayo ngathi unolwazi nalento le ya le nto ngiyayazi yasebenza iyathenga itholakala emakhemesi yeah like uyabo i-pregnancy test yeah ikanjalo leyo nto kodwa yona it's a drug test yeah inemigqa la ibhaliwe nayo ukuthi umuqo obomvu usuke uthi ubhema iheroin umuqo usuke ebhema icocaine yabo yena into azoyenza umchamo wakhe udingakalala achame bese yasho ukuthi ubhema yabo bangayisebenzisa abazali nabo leyo nto kodwa angiyithandi leyo nto ngoba manje umzali uzosuka bona ingane ukuthi idla drug heavy yayibona leyo nto ngoba mina nami ugogo sekwangise rehab ethole ilo khona lento yathi sibhema kudala ingidi yeah iyiphilisi elisiqopholozo ngiyazi ingidi le wisanayo ugogo washaya uvalo ngabona ukuthi ugogo uphatheke kabi uyabona ukuthi ingane yami ibhema iphilisi elingaka hayi ngiserehab thola athi ngibhema lona ngibuze ngibhema ngaki ngahamba ngaliyeka yabo ngakwazi lona ukuliyeka ngoba futhi yonke eqalekelekayo akuyona nje into enobuhlungu ingedi yayingcono ngoba ayina arrest into ongayiyeka angisho ukuthi right abantu ungcono ayikho right nayo ngoba manje ikhanda esinye isibindi umuntu yabo yona yayingcono ngoba wongeve ugula yeah mawusudinga yona like isibindi sikanjani nje ubenzana abantu ababhemayo yabo ingidi unganquma ngisho umuntu unganquma ngisho umuntu ubheke wonke umuntu ngoba manje kuba nale yanto leya ayichazeki ufana nomuntu mebamba inkunzi umuntu mebamba inkunzi usuke sengayena usuke seshintshile sewomunye umuntu yabo usuke sengasasiyena uyingozi usuke seyingozi lo muntu emphakathini yabo leyo nto wayenzeka isikhathi eside isikhashana esincane kodwa leso sikhathi esincane yenza isimangaliso sento kuyenza mhlawumbe umuntu oyibhema yaphaphama esenze into naye abengacabanga ukuthi ungayenza mina 2017 sengiye ngaboshwa neNdiya yeah leli Indiya adihlala eGreyville liboshelwe imeda yentombi yalo liyona kuthina ithi ayilibulalanga yeah ihlale into engayazi kahle base bexakwe yinkinga bobabili yeah baphuza upoison bobabili ngenhlanhla umjida angafi asinde lo yabo lo aqala sabo ukuthi asho ukuthi kwenzakalini kanti uma stand uyabona hayibo
wahamba insuku unokuvuka khamanzi angibingelele muphi yabo nalo futhi lokho engene nogoloko nje la endlini ubuza ugoloko hayi mastenda sole abiza amaphoyisa mefica lo ufica uphuza ugoloko uhleli nesidumbu waboshwa ngiboshwe 2017 ngaboshwa 2018 ngaboshwa 2020 lo muntu ngihlezi ngilonga imficejele usatokile imeda leli yes manje ngisho ukuthi nje nabazali emakhaya ingane mayisisedakamizweni ningayiyekeleleni ingozi yazi mina khona enye indawo yayibona indawo lapha eRobotini uyabona ama taxi ase Eastern Cape sure kune robot leli kulomgwaqo lo kunendlu nje encane la ngiyayibona indlu yagesi lela uyakhumbula lapho kwakubhenyelwa ingidi phakathi ngikhumbula kahle la ngicathi bengo 2016 17 yazi sesathi singene lapho phakathi nenye inkabe yami besigena lapha ngisho kungangenwa khona so saficela amajita bhema ingidi phakathi futhi lapha phakathi kuvele kulahleka ifoni yes nikuhleliwe nathi sikhona lapha phakathi vele thina sibhemi ngasezini ukuthi nathi khona izinto inqondo esasizenza sure amadoda vele asuku kade bebhema lento ithi ngicela nibuye ngapha isibuyise nje ngapha eceleni lendoda kuthiwa zonke igebengu angithi thuzithi igebengu kumele mina ngikukhuthuze kumele beyikhuthuze hayi wonke umuntu agumula benquna ukuthintithwe yonke into ayicaca ukuthi ifoni kwethu ayithula ayikuze kucaca ukuthi angazi noma shuthi lona omanqenqeza ke bese kumphoqa ukuthi yena ke awaphakethe amalokho amabhulu emabethi bayaliphakethe ibhuku lomunye umjida mfowethu linento eyikhikhana lapha ngaphakathi avele ithole ifoni foni nje ubhobhobho mfowethu laba mgwazanga mfowethu ngoba ngitshela ukuthi leyanto ikhanda isibindi sinzima umuntu uyisola sekwenzile esekwenzile engeke asabuyisele emuva ngoba nje khona nalento yadikidlala kwi-KZN bani number 1 bani KZN yasemlazi ngofana waka Q ovelo wadubula abafana abawu7 yabona lo amfana konta edlile abanye babhema cocaine yayibona lonto umuntu abe high ngalendlela yabona lonto uthothi mhlambe lofana intombi ebangwayo laba bangani bakhe mhlambe wagcina ehlanganyeleka eshawa phambi kwentombi noma udodo bangwayo mphefumula labantu sihambile fana mncane yogwethe yoshaya iminyaka so uma ucabanga wena into enganqandwa kanjani le idakamizwa umphakathi ungayinqanda kanjani yini engalungisa yonke le mess le ngoba nani nigaxele manje baningi abagaxele yabo mfethu unzima kona kodwa ke yazi lento eyidakamizwa mfethu wena ungasibona sesila sisuka kude kakhulu sesihambile sesitravelile ukuze sifike la fana nobisi suke emaplazini enkomeni yebo wena nje usulithenga espa wena espa lisuka kude kakhulu wazi noma lisuka ngapha komnambithi noma lisuka ngapha konkandla noma lisuka emaplazini kodwa lisuka khona na iwonke so wena ungamshaya uspa ukuthi ukudayisela ubisi kodwa ufana nokuthi uyadlala ufana nokuthi uyadlala ufuna inqandwe eplazini le kubulawe inkomo zobisi yebo kuze lingelitholakala ngoba yaboma uthi wena uzojaha amaphara lawa la uzojaha wona amaphara noma ujaha laba badayisa la abantu abangathi shula funeke emuva eimpandeni masisho eimpandeni ke sisho la ikuzi finyelele la eMzansi ngoba phela thina siyazi ifika kanjani
angithi kunama-border gates kunani ngisho umkhumbi nawo uma ungena awuvele utheleke nje procedure yakhona should vele kusuke yabo manje nje into engalula ukuthi uthi uzoyinqoba nje kalula kanjalo funa ukuhlalelwa phansi nanamabomu-ke imali uyazi uma unemali wenza yonke into ayikho angiboshwa uma unemali saboshwe nomuntu mina waphuma evenini singafiki ngisho epolice station ukuthi yena unemali sekudlala imali-ke manje dlala imali-ke manje wena ongenayo imali uyaboshwa yabo manje nje futhi yabo e-South Africa ubulungiswa bubo kwemfowethu siphelile isikhathi njengamanje lina bendlondlo asazi sizobona ngaphansi ukuthi khona nikuphawulayo nithini umfowethu uma uthi niyamfuna abuye for part 2 thina siyozwa ngani akukho esizokwenza ngeke siyilawule but kodwa ngicabanga ukuthi idla amaningi esakeni namhlanje bafowethu ukuphela kohlelo lokufundisa abantu ngempilo yangempela hayi umbombayi wempilo abafowethu sibaletha bona bezoyikhulumela bona ngokwenzakalayo emgaqweni nempilo ababhekene nayo uma ungangena ezidakamizweni sekune Mp TV1 futhi kwawena vele ungazazi ukuthi ufunani empilweni yakho ngakho ke mina igama ngoprofessor ngiyamkhize ngidabwa kaNongoma esigodini sakabheka umthetho zohlangothila amandla kazi hayi sancenga bafowethu.